siyabonga kakhulu baba into enhle uyazi umuntu nomuntu kakhulukazi osemncane kufanele ukuthi na ukukhula ube nephupho uma ngabe ke kutheke uma ngabe umuntu engenalo iphupho esikhathi esiningi ngempela kusuke ukuthi ufana nokuthi ke ufile kodwa ke esikubonga kakhulu ukuthi ngithemba ukuthi bonke abantwana laba banawo amaphupho okwenza izinto eziningi ikakhulukazi kwezemidlalo uma ngabe ke unephupho kumshengu kufanele ukuthi wenze njani utholeke ithuba lokho sithi i-opportunity manje ke lokho okwenza la esikubona abantwana bethola bonke bethola nemthoba inhliziyo yilo ke le opportunity lo obanika yona baba sithi ke asibonga kakhulu ke nathi sibonga nje ukuthi sibe khona lapha nathi endaweni ke la yase Nquthu angathi baba ngaqhubeka kuhambe kahle.